And that statement, those statements that I gave you, they also confirm a revolver by Brigadier Kininda. As a court, please, my lord, this is a question that can be put to a ballistic expert. Colonel Mangena testified about the caliber of the firearm that was used. We submit that that question should be reserved for the ballistic expert. No, I disagree. Because that evidence is part of the cooking of this case. So even Mangani and the rest also cooked the they evidence. all cooked this evidence, these investigations. All right. Yes, they know who they were protecting. It's a cover-up. Everything is a cover-up here. And the reason why you are failing to give a full description of the hurt of the second suspect, including the color of the hood that the second suspect was wearing, it's because there was no second suspect. You are fabricating the story. We are bringing this witness to put more spice in the pocket course. But I cannot be ready when we were ambushed to proceed when we have not been finished with the original document. We were ambushed by the court, then we had to proceed. The court ambushed you. Yes, my lord. You are in contempt of this court. I quote a law of South Africa by 5 judges, and it's got a temerity to say I ambushed you. My lord, 5 judges. my lord, whether it can be 6 judges from the Constitutional Court, we were ambushed in not By the court. in not being finished By with the the court. original document. Asking by the court. This court ambushed you. As the court pleases, my lord, we were ambushed. By the court. Why don't you repeat what you're saying? Qonda ukuthi asivamisile ukukhuluma ngale case kaSenzo Meyiwa kule channel. Kodwa ngithe namhlanje sike sixoxe ngaye emveni kokuba kunento engiyizwile yaba interesting kakhulu kimi ebikhulunywa lapha ya enkantolo. Leli cala leli lenze ngomhla ka26 kuOctober 2014 lapho kwadutshulwa khona uSenzo Meyiwa washona. Emveni kwalapho kunabantu asebake baboshwa kuleli cala. Kukhona nabanye uLongwethwala nomama kaKheli abamkhomba impela njengomuntu okuyena owangena endlini kodwa makahamba isikhathi wathola taxi yena. Okusho ukuthi kunabantu ababoshwa la okungebona. Kodwa abantu ababesendlini ababe bakhombile kwi-identity parade ukuthi ibona abantu ababengena endlini. Okutheke ngo-2019 ngokubufakazi obusephambi kwenkantolo, uConstable Zungu wavela as a key witness. Ngimbiza nge-key witness ngoba uyena kuphela owakwazi ukuthatha abasolwa laba abaphambi kwenkantolo ababeke eFosloras. Ebese futhi kuba uyena okwazi ukusho istory sokuthi wababona bephuma begqoke ngendlela okudescribe ngayo baphinde babuya labasolwa. Baboshwa njalo abasolwa laba kungenxa kabufakazi buka Constable Zungu othi yena wayekhona. Kodwa ubufakazi obuvele kulokho enkantolo kuveza ukuthi uZungu wayengekho seFosloras ngoba uthi ukuya kwakhe eFosloras ngo2014 wayemenye uGwabini. uGwabini mayifika phambi kwenkantolo uthi akaza zammeme yena ngo2014 kunalokho baba no Constable Zungu ngo2017 hayi ngo2014. Ngiyashayisana ukukhuluma. Okwesibili uConstable Zungu uma efika kuGeneral Lishabane uthi udaba yena uluzwe ngoGwabini. Othi uMoses Biya wayekhona kudutshula uSenzo Meyiwa. Uyingxenye abantu abadubula uSenzo Meyiwa futhi naleso sibhamu sikhona. Uthi uGeneral Lishabane basuka ngempela bayomlanda uMoses Biya. Ngeshwa ke basitholanga isibhamu bathola ama-drugs kuye. Ibalekile futhi nalento ukuthi ngiyichaza ukuthi uMoses Biya uboshwe kabili. Ufike waboshwa ngo2019 for icala lama-drugs wadedelwa wazoboshwa iteam yabo Gininda ngoMay ka2020. Ilapha seboshelwa khona leli cala lika Senzo Meyiwa
ngifuna ukubeka kucaca ukuthi uboshwe kabili uMoses B. Uboshiwe waphuma, wayeseboshwe kwesibili. Kodwa ke into efike yaba interesting kakhulu njengoba kutestify uGeneral Dishabane ukuthi into eyenza ukuthi istate sigcine singasambizanga as a witness ukuthi babefuna corroborate ubufakazi bukaZungu noma babefuna asho izinto ezohambelana nobufakazi bukaZungu. Into ababeyibanga kakhulu nabayibanga noadvocate uBaloyi ukuthi akangasho uGeneral Dishabane ukuthi uZungu wathi kuye lolu daba yena waluzwa ngoGwabini, kodwa akathi uZungu wathi yena lolu daba uyalaza kube udaba lukaZungu lungabe udaba uZungu naye alizwile. uZungu, Constable Zungu, uyi-key witness kule case ngoba uyena okwazi ukuthatha labasolwa bobahlanu ababeke endaweni eyi-1 ehostela. Emveni kokuba beke endaweni eyi-1 aphinda akhulume ngesikhathi esiqonde nalesi kuthiwa kwadutshulwa ngaso usenzo ukuthi wayekhona bebengekho bona bephumile babuya sebephethe ibhamu kwashintshana ngalezo ibhamu nento enjalo. So uyi-key witness noma ubani ohlasela ubufakazi bukaZungu istate angeke simjabulele, futhi noma ubani ofuneka azotestify afuneka afakazele ubufakazi bukaZungu njenge-key witness. Noma ke kuna something interesting ngesikhathi kufunda ama-cellphone record, i-cellphone ka-accused number 2 ayimbeki esigamekweni. Ama-cellphone ka-accused number 3, 4 and 5 iyababeka befika ebuya futhi hostel, baphume lapho baye Mazibuko hostel, badlule baye eBasuthini hostel. Kodwa maqala kushaya bo 7 ntambama amafoni wabo sewadonsa eJozi kokhona Moyi, angizazi khona Moyi enibani. Sewadonsa eJozi la bathi babeqashe khona. Ngiyakhumbula i-argument kaBaloyi athi the device not umuntu, i-device yona yayilapho. Umbuzo ukuthi ubani wayesambe ne-device wayibeke eGoli. So amafoni wabo ayabakhipha esigamekweni, kodwa ke ubufakazi bukaZungu buthi babekhona, babese Vosloorus futhi bahlala kwaze kwashaya isikhathi lesi athi yena kwadutshulwa ngaso senzo. Ngasekugcineni nje uadvocate uMnisi mayikhuluma no General Dishabane, Major General Dishabane, uveze something ukuthi labantu they were cooking this case. Akungasho mina, ngicela uzwe la. Ngangizokhuluma ngikuona amasebe. Would you agree with me that conduct by the person who said to you, can you change this into this, basically that amounted to an attempt to defeat the ends of justice? Yes, my lord. Uzovumelana nami ke uma ngithi ke loyo ke owayekusho lokho kwena ukuthi ke yenza lokho ukuthi naye owayezama ukuthi akwenzeke ukuthi ke aphazamisane nokusebenza komthetho, yebo ngosenkantolo. And that happens in the presence of a senior state advocate in his office and nothing happens. Don't forget, because yes. I refused. Yes. That's why also my advocate was very angry. Yes. Lokho ke uthi kwenzeka ke ehhovisi ke lo mshushisi ke ophezulu ke kakhulu ke ngesikhundla ila ungakhohlwa ukuthi ngishilo ukuthi ingakho ke no advocate ke lana wacasuka. After seeing that and refusing, and then it's where he said, okay, we leave it there. It's where they said, okay, man, let's have a cup of tea. Because I was angry, I said, no. And because when I went there, I was taken by Brigadier from home. I said, now I will see what to do. It's where I called my kids to come and collect me at the police station. Ila khona ke manje ngoba isebona ukuthi cha ke ngiyanqaba ukuthi ngikwenze lokho, wasecela ukuthi asambe ke siyophuza ke itiye ngoba ke ukuya lapho ke ngangiyolandwa uyena ke uBrigadier mina ke ekhaya noma endlini, ngase ke ngithi cha ngizobona ukuthi ngenza kanjani, ila engaxhumana khona nezingane zami ukuthi zize ke zizongilanda. Now you're saying the advocate was angry. What was he angry at? He was angry because, as I said, he called me 4 times because he said, you know what, Dishabane? Yeah. With this statement, yeah, I cannot take yes, Dishabane, you know
hearsay evidence is not allowed. I said, yes, my advocate, I know. Yes. I know. But it's exactly what happened now. Yeah. Manje ke na uma uthi ke wayicasukile ke umshushisi wayicasule yini ke ngoba ke washo kumina ke amahlandla amane uthi ke uyazi lishabana ukuthi lesi statement esona ke inzwa bethi angeke ngisebenziseke noma ngiye naso ke enkantolo ngathi ke ngiyakwazi lokho advocate. My Lord, he was not aware. If I've done change it, they were going to arrest me in the office of the senior state prosecutor. Kosenkantolo akwazi ke ngoba ke uma kuukuthi ngangikwenziwe lokho babezongibopha kuyona ke kulona ihhovisi lakhe umshushisi. Mind you, I said this court that on 2020, Yeah. Zungu told me that now Brigadier Kininda said that he must write a statement to implicate me, that I must be arrested. You get the point? Yes. And I said, you know what, I had no choice. I wrote it. And then- ukhumbuleke ukuthi ngo-2020 uZungu wangitshela ukuthi ke waphoqa uyena kuBrigadier Kininda ukuthi ke abhale istatement babezongibopha wathi ke akukho wayengakwenza wasibhala. That's the reason why I cannot phone the provincial commissioner and complain for nothing. I cannot also text the national commissioner for nothing. Ingakho ke asikho isizathu esingenza ukuthi ke ngifoneleke uNational Commissioner uProvincial Commissioner kanti lokho engikukhulumayo kuyinto engekho. Before the judge, if they can come here, Yeah. they will tell you to say this man complained about a situation of Lishabana where he was told by Zungu that he's been forced to write false statement against him. Hambi kwakhe ke umahluleli ungababiza ke beze khona lana bazoyitshela inkosi enkantolo ukuthi yempela ke lana ke uGeneral ke wafaka ke isikhalo ukuthi ke watshelwa uZungu mayelana ke nalokho uGininda ayekushilo kuyena. General, let me assure you, we will not leave that one unattended. You have got my word in that regard, and you've got the word of the court in that regard. Do you understand? Yes, my Lord. Thank you. Sure ke kuwena lokho ukuthi angeke ke kudedelo noma kuyeke ke kanjalo lokho ngingakuthembisa futhi ke nayo ke inkantolo nayo ke ingakuthembisa. Nabuze ngizibuza wona manje kungenzeka na sibone kuvula icase against Advocate Baloyi, Brigadier Kininda for defeating the ends of justice. Kungenzeka na ngoba nangiphela uGeneral uyasho ukuthi labantu laba babefuna aguqula istatement sakhe ukuze to suit a certain narrative ukuze sambelane nalento oshiwo uZungu. Asibubulungiswa lokho kodwa kuyilento eshiwo uMngomezulu, it's cooking. Ukungathatha ubufakazi bunje ngababunjalo kodwa ukumodify ubufakazi ukuze buveze inarrative ethize. Kungenzeka na sibona uBrigadier Kininda esene case ye defeating the ends of justice. Ngiyakhumbula advocate uMnisi uma eqala nje ukulo ucross examine uZungu wambuza ukuthi do you know what is perjury? Akazange kuzungu ukuthi ini perjury, azangazi. Ngiyakhumbula embuza kanjalo, do you know what is perjury? Because perjury is lying under oath. So uZungu akabonanga ukuthi lo mbuzo ubuza yena ukuthi uyazi na ukuthi kuyicala uqamba manga uthatha isifungo na. Kodwa uZungu ngendlela ababepheke ngayo ubufakazi bakhe wayengayitshethi mhlambe ngelinye ilanga ukuyofika uGeneral Lishabana ekhulume kanje. Angibambe le video ngicela ukuze ukuphawula kwakho. Kodwa ngale kwalokho mina nawe sidibane kwivideo elandelayo ngiyabonga.